Sanibonani babukeli, siyanibingelela. Somkhanya Kude TV. Siyanicela nje babukeli ukuthi niqhubeke njalo nisupporte, nislike, nishare. Asikisi njengoba nazi ke babukeli ukuthi ngike ngaba sejele. Kunento engangayenza ejele. Eyangenza ngayibona ngumuntu ongabalekile futhi emhlabeni. Phakathi kwabanye abantu ngoba ngiyafuqa amanga benginalo lo bhadi lokuthi uma ngiphakathi kwabantu bengibukeka njengomuntu ongabalekile futhi odelelekile ngoba ngisho nala ngangisuka khona vele emakhala ngangikhulela khona bengumuntu vele nje obengahloniphekile obengenasithunzi beyileyo nto nje othathwa noma kanjani. Ejele ngeke ngaba kwelinye ijele ngizocela ukungalisha ijele ukuthi liphi ngoba ngivikela isithunzi salowo sisi lo kunosisi waye ujele wayesebenza ejele esiziboshwa naye wenza umsebenzi wojele esigadile. Alright, so uma esigadile la lo sisi lo mina ngibonela umuntu wesifazane engingakhona ukuthi ngishelele yena, yabo. So uma la sinikezwa isikhathi kwi-exercise uthola ukuthi uthotha uhlezi yedwa bengihamba ngathi ngifuna ukuyokhuluma nabe ngiya ngathi ngifuna ukusho something mhlambe njengesibosha ngithi uma unenkinga phakathi ejele uthatha i-report uyidlulisele kumuntu kujele osuke seduze nawe ngaleso sikhathi noma kuleyo shift ngaleso sikhathi. So ke mina ke into ebiyenzeka bengithola ithuba kanjalo mas exercise ngeke ngiyakuyena ngifike ngimshele ngikhombisa ukuthi ngiyamthanda ngoba cha eqinisweni nafuqa mama ngangimthandi lanokuthi kwakuyindlela ukuthi ngifuna ukuqhubha usuku ngiyabonga ngazizwa ukuthi ngiboshiwe ngazi mhlawumbe ngenzeka ukuthi ngiyayizama inhlanhla izameke inhlanhla. Lo tshelo wayesamncanyana nje yabona ukuthi wayesayingane wayemuhle emikahle nje grand umbocalo hayi umuntu impela nje futhi nanokushada kwakumfanele hayi ke. So mangithi ngiloko ngiyakulojela ngithi yazi konke engifisa ukuyikhuluma engaphathelene nokuthi mina ngisiboshwa nokuthi wena usemsebenzini ethena yini le nto le ngithi mina I know yazi ngendlela oyiyona uyangichaza ngize ngifisa ukuthi mangaphuma la ejele ungaba umakoti wami ngakulobola nje ngikushade ngikwenzele yonke into bese vele ethi kimi oqala ethi kimi lo jele ayona sibosha suka lapha yabo esukume ehambe mina ngisala ngibona ukuthi lento ayenzeki ngithi kodwa I will never give up ayinanga impela phinde futhi kolunye usuku olulandelayo phinde ngenze the same thing ngimtshene the same thing egcine engisabise ngokuthi uzongireporta uzongandisela isigwebo ngaphakathi njengoba nazi ukuthi ngaphathe ejele uma ugwetshiwe uma wenza into ephambene nomthetho isigwebo sakhona kuba u3 months kuba 6 months or 3 months asakhumbula. Hayi ngihlale la ayema ngisabisa mina nganandaba vele ngiboshiwe mina I don't care ukuthi wenzani ngiyazi ukuthi mina ngokwami ngeunderstanding yami ngalesa sikhathi ngangazi ukuthi akulona icala ukushela unless mangizomshela ngenkani kuzoze ngikhombisa ukuthi senginodlame. Hayi ngimshele futhi ukulandela bese vele ethi ino nasibosha awuyona itype yami ama type among awekho ngisho koza kwethu abengisebenza nawo awusoze wasondela kwi-type yami. Yabona kaphela uqamba mali into yama-type angi-understandanga futhi ngoku-understanda i-pace wayikhuluma ngayo futhi ngangingasho ukuthi ngangifana nomuntu angazi ngathini ngangifana noma inyama ehlanzwe yikati ngasho njalo mayithena angiyona itype yakhe. So yizo zonke lezi zinto lezi nami bengiyibona ukuthi shuthi ngibheka ngisho ukuthi ngamanye amazwi ngiyabheda ngaleyo ndlela ukuthi angifanele ukuthanda nomuntu onjengaye yabo. Kwaziseke futhi ke ngisejele ejele ke futhi ke engizinto ezisilimazayo ngoba nazo umthetho bengawushaya bengigqoka noma yena benginikezwe ejele yebo benginazo indlela zokuthi ngihamba ngiphinde ngiyithola kodwa ngalesikhathi ngikhuluma naye impahla bengigqoka bekuyimpahla ibinkulu nje bengibuka njengeyikhehla ngibe ngisewumfanyanyana ngalesa sikhathi. So ngidelelekile njengoba nazi ningakhohlwa ngeke ngasho bengicula mina ngiboshiwe vele ngiyacula. Okay, all right. Ayilo jele ngisho ukuthi impela ngigcina ngimiyeke ukuthi okay ake ngingamshela ake ngikhohlwe yena ukuthi hayi vele ake ngikwamukela ukuthi ngiboshiwe. Ngihlalileke ejele babekela kwazafika ikhathi zokuthi ngiphume. Ngaphuma njengoba nazi ukuthi ngiyacula. Phumile ngaphandle. Ngahamba ngokwenza umculo wami ngaqhubeka nomdanso wami. Sathi masihlezi ngokwezinga lethu thina lokudansa nokucula bese liphezulu kakhulu ngalendlela yokuthi ukuba bengasekhona ukuthi umuntu empilweni wabambezeleka ngabe namanje career yami ukuthi ngiyacula ngiyadansa ngoba cha besiphiwe besitalented kakhulu entweni kanjalo.
Bakhona abanye abafethu basaqhubeka namanje badumile kwamanje ngeke ngikwazi ukubabiza ngamagama abo ngoba ngihlonipha isithunzi sabo. Kodwa akabe bebengezona igebengu nabo futhi bebengazi mina ukuthi ngisigebengu bebengenayo iclue. Alright, futhi kuqonda nokuthi ke sizobizwa ke manje siyocula olwandle laseBay lapha umuntu wase Richards Bay kunolwandle bayazi uma kumhla ka31 kumhla ka1 kuba nabaculi bayabizwa. So sibizwe ke sihambe siyocula ngomhla ka31 emagroundini ase Richards Bay bese kuthi ngakusasa ekseni sitransfer olwandle kuzoba neevent ezoba khona olwandle ezoqala ekseni ngabo 9 kuze kuyoshona ilanga. Hayi ke ngoba silana ke phela wazi ke uma umculo ukuthi uqokise komculi ukuthi phathi kwabantu bemihle ubuke kube muhle. Hayi ke shuthi la masicula excuse me. Shuthi la masicula la. Shuthi sicule shuthi ngalendlela emculweni ebabukeli ngizoninikeza isithombeni. Okwazi umuntu oculayo akibabonke but thina sasithi masicula noma sidansa sinalento ukuthi masiqede fanele sihambe nezintombi special olwandle besikwenza lokho okay masiqede ukucula fanele kube namantombazana esihamba nawo ngoba siba u5 fanele sibe namantombazana futhi awu5 esihamba nawo. Alright guys futhi siculeke lapha sidanse ke kubukwe thina kuyaziwa vele ayisizikhokho guys sivunywe sizingwenya nje emdansweni nasemculweni ngalendlela ukuthi abacula babe khona lapha abantu abenza into engcono kwakuyithini. Alright masiphuma la stage esikhulu masiphuma la stage sibona amantombazana nawo amantombazana ahlezi phansi adlala amathawula. Hayi kwakunomfana ke omngane wami ngeke ngimusha igama lakhe lapha isithunzi sakhe wayewathanda kakhulu amantombazana wayemncane kunami efike ebona amantombazana eyagijima eqala efike washele bese amantombazana ebuza yini ade cula lapha phezulu estage ethi lo mfana hayithi anti manje sidla ngamabala ke manje ingwe manje idla ngamabala manje lapha entombini hayithi besicula lapha kanje nje ekusephela sifuna ukuniphatha. So lo mfana uyawatshela amantombazana ukuthi sifuna ukuniphatha amantombazana ayajabula kabi ukuthi ayibona ama celebrity phela afuna ukusiphatha ayibo seyintweni engene bese angithi ngoba siba u5 namantombazana ngathi ayo4 khona ayo5 namantombazana so vele u22 manje fanele ube u2x2 elamantombazana masathatha sihamba ngemoto vele ethi khona litekisi okuthi ikharakara sihamba ngayo. So lezi ngane fanele siyilayishe phakathi manje sipackage ngamanye mase sisho nje athi sesipackage sesiye location sisuka kuphi manje olwandle sihamba nalezi ngane. Uyazi ukuthi khumbula ke mbukela ukuthi ngeke ngaboshwa ngashela ujele wangithetha ujela ngiyona itype yakhe kulamantombazana awu5 ala ukhona lo jele and lo jele uyena uqondene nami njengamanje ufuna ukulento le ukisho ukuthi uNkulunkulu mkhulu kabi lo jele ukhumbula ukuthi wathi mina ngiyona itype yakhe njengamanje sesidibana la akasangiboni ukuthi mina lo ngangiboshiwe mina sengiyambona ngoba sengimbona ngoba masiqala sisawubona yabo siyakhuluma nje green green laba vele la sekungo2x2 so man kahle futhi egroupini nami ngimdala yimi engine-go ahead uthi okay siyahamba nabo basahambi nabo so mina ngivele ngithini bese ngimbike lo sisi ngimbuza uhlala lapha ngizoyiveza indawo waseGinga Indlovu lo sisi but kodwa ngeke ngisho ukuthi lephi ijele nothi bayigama lakho bayisibonga ayi lo sisi mfethu ayikube mnandi ubone ukuthi into yami ayikhulumeki manje ukuthi singenza noma yena sithanda ukuyenza bese ngimbuza umbuzo yewani ngithi usangibona yini mina ethi lo sisi cha akangiboni uyaqala ukungibona ngithi mina wazi usebenza ejele kanje umsebenzi wakho imuphi wathi ngujele ngeke ngalisebenza lelo jele but mase bengitransfer sengisebenzela empangeni eqala kabusha ngithi mina siswami wena khona into angitshena yona mawungibuka wena ngiyitype yakho yini mina ngangibuza yena lo sisi manje uthi mawungibuka mina ngiyitype yakho yini wathi yena kimi yena akasebenzi ngama-type so uma umuntu ufuna uthando ukulandela umuntu ubuyena ukuthi uyini ngithi wena siswama usebenza ngama-type wena wathi cha ngathi sho siswama athi ngiphinde kubuze kahle uyaqala ukungibona mina wangibukisisa vusi loyasisi wangibukisisa ngempela kwamiwa itekisi ayihamba mina kulindwe ngoba ngifuna ukumprovela lento ayikhuluma ukuthi akufanele iphinde ngelilanga umuntu onjengayikhuluma uthi kimi cha bhuti abantu abanqamba mangiyaqala ukubona yini awuthandi ukuhamba nami ngithi mina hayi ngoba ngingathanda ukuhamba na ukuba ngaze ngakubona phambilini wangitshela lento wangitshela ukuthi mina ngiyona type yakho mhlawumbe ngabe ngiyahamba nawe namhlanje so wena ejele kanje wakwangitshela ukuthi mina angiyona itype yakho wathi angizwa ngathi ngitshela igama lami ngokhulana kwaMthetho mina kanje anivele emcoli bengibizwa ngoPrince so yena uzolela ukuthi uPrince uma sethi uyabukisisa kahle emina labo sisakahamba labo baseyintweni manje sekuyaziwa vele siye lokushini bona ngaleso sikhathi basuka eGinga Indlovu
vela ngithi ukusuka esikhawini eGindlovu sekuseduze and bathola i-transport elula sizobahambisa eGindlovu bona baqasha itekisi so itekisi ngeyisabalanda manje yithi sizobahambisa ngale yethu vele futhi bahamba nama celebrity baseyintweni bazoyithola iphuzo vele iphuzo zikhona futhi la emotini lamantombazane yonke into yawo isiphezulu sekulindwe thina manje lokuthiwa kanti nimeleni asambeni phela awasambe ngithi mina cha mina bafethu sicela ukisho lento lo sisi lo ngengikwazi ukuhamba naye sengitshela namajita ami ke namajita amethu ndoda indaba ngithi lo sisi lo wangibona ejele lo wangithatha ngale ndlela ngithatha ngayo wathi mina angiyona itype yakhe ngiyambuza manje ngitype yakhe yini uthi yena akasebenzi ngama type okusho uthi yena ubuka abantu indlela abayiyona ebathathe kancane so ngeke ngikwazi ukuhamba nalo sisi lo mina lo sisi uthe mina angiyona itype yakhe angikwazi ukuhamba nami nomuntu owazi ama type angifuni itype ngoba kuzokwenzeka kusasa ezongitshela ukuthi ekseni mase sisindawonye uzongitshela ukuthi hayi kwayizolo kwenzeka iphutha yona type bese ngiyaboshwa ngenxa yalo sisi lo so angifuni ukubandana nento ezongibophisa ayi amantombazana aka lawa hamba nalo sisi evele ekhale mfethu ethi hayi cha ngeke bhuti yehlisa umoya phela naye wayesemsebenzini ngicakaze ngitshela semsebenzini wathi angiyona itype yakhe wangenza ngabona ngitelelekile ngayibona ngingakwazi ukuthi ngilanga ngashela umuntu wesifazane ngoba kusho ukuthi angiyona into engathandwa umuntu wesifazane waye namhlanje ezokubona ngoba nakho engibona sengigqoke ngenye indlela esengibona ngoba ngikhombisa ukuthi ngicelebrate nganqaba ukunqaba vusi ngathi akasala uyakhala intombazane yabantu yathi hayi bafethu ngcono hambani mina ngizosala ngathi cha nonke zonke phansi ziyasala ngabashiya phansi kanjalo ngisho lova bambe bacasuka ukuthi hawu wena mfethu sikujwayele asikwazi ukuthi ungawutshela intombazana wena ukuthi ayona type yakho akwenze njalo singathatha ngangiboshiwe kuthiwa abantu uyalayeka nathi hayi fasishiya yonke lento kodwa uzwe kahle mbukeli akukhona ukuthi mina ngangithi laba abawashiye lamantombazana asihamba nawo but nabo sebecasula ukuthi mina as ubra wabo angikho happy ngento yenziwa ingcenye lamantombazana lawo asebewawinile bona kwaphoqela ukuthi kusale zonke phansi yakhala la ntombazana ngalendlela yokuthi yangicengaza eguqa ngedolo phansi yathi ngeke iphinde iyehlulela umuntu noma ibuka umuntu indlela kayona imthathe noma itshene ukuthi umuntu osuke esejele akayilutho yona ithi ayinalento ukuthi umuntu osejele umuntu ohlukumeza abantu kuphela so ke lento le mbukeli izokufundisa nawe ekhaya ekugcineni kanjani na ungambukeli omunye umuntu phansi ungambuka ngendlela kayiyona image yakhe indlela akagqoke ngayo imovement yakhe but kukhona uthola ukuthi umbuka umuntu uyadlula nje noma uyakhuluma ufuna umazi ngaleyo ndlela ungafuni ukumazi ngale ndlela omcabangele ngayo ukuthi uyiyona leyo nto leyo ihamba ibuye ngendlela errong awubuke lo muntu wesifazane engikhuluma ngayo sahamba sawolwandle kanti nawo solwandle angimazi nakangasi sagcina nejele umfana lo omunye losicula ngithi mncane wahamba ofuna izintombi wathola bona labo sisi bashashe baphika izintombi bona kuqala mina kwasala lo sisi usho ukuthi kwakudala ukuthi mina nafanele egcine ebona ukuthi lento akayenzalo i-wrong so siyangicela ke babukele umuntu ngambukeli phansi niqhubeke nisilike subscribe ningakhohlwa babukeli uyibuka ivuti iziphele kuze uzoza ukuthi siqale ngani sasagcina ngani abanye ke vusi abantu umuntu ufike ebuka ivideo mhlawumbe almost 2 minutes mase eqedile useyayivala ivideo useyacomment ngento uthola ukuthi bezoyithola ekupheleni kwevideo okwanamhlanje babukeli siyabonga sizoza nelandelayo.